Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Ngikuphathele izibalo ezimbalwa ke manje. Efana nse nalezi kade sizenza. Eningi nje bekade sizenza izibalo zembuzo ezinengalekwane base wena uyakhipha okubalekile ufake ubone ukuthi uphuma kanjani nesibalo manje esisinenombolo. Ngizodweba la uyangibona sengikudwebela uN no P. uN wami owaNadia benoPeter. uPeter phela lo noNadia. uNadia ubehlele ekhaya uPeter esesikoleni. Babona ukuthi abahlangane bahlangabezane uNadia ephuma esikoleni uPeter esekhaya. Ku 6 miles ke ukusuka ekhaya uye esikoleni lana. Baqala ke bahamba bobabili kodwa ke izivinini zabo bezingafani njengoba ngikubhalela la ngezansi lo 3.5 minutes per hour uNadia lo ubehamba ngenyawo nje ezihambele ngajahe umuntu. uPeter ke lo sengibhalela yena u6 miles per hour ubehamba ngani ngalento encanyana nje edlalwa yingane ekuthiwa skateboard. Wahamba ke beyohlangana bobabili ke uNadia benoPeter. Siyabuzwa ke manje ukuthi engabe kubathathe imizuzu emingakanani ukuthi bahlangane futhi emva kwaloko kuyimizuzu emingakanani manje la behlangane khona ukuze ufike ekhaya. Asibhali khumbula ngaso sonke isikhathi ukuthi kubalekile ukuthi inganekwane yakho uyizwisise kahle ukuze uhambe uyotomula impendulo zakho. Yonke inganekwane inempendulo. Uwena nje kumele ufundisise uyolanda khona. Asifake lo 6 miles wethu. Sithe u6 miles wethu suthatha blo. Suthatha ekutheni uwona ohlukanisa boka Nadia nalapha uPeter ephuma khona esikoleni. Ngiyethemba nawe uyadweba okwakho. Khumula ngaso sonke isikhathi kuma uthi bawenza izibalo njengalezi. Udistant is equal to rate nesikhathi. Njalo njalo ungayikhohlwa lento ibalekile uma usebenza ngekhathi nama rate nangama distant. Asifake u3.5 wethu lo oqala sobiza ngoT. Yilesivinini uNadia kade hamba ngaso. U6 wethu lo imile leli lama miles ahlukanisa umuzi wakaNadia nasesikoleni. So wenza ke isibalo sethu njengenjwayelo uyazi ukuthi kuzomela uthathe zonke izinto ezibalekile ukuze uhlanganise isibalo sakho. So thatha ke lo 6 miles wethu sizofaka nani no 3.5 isivinini sika Nadia ekade hamba ngaso eyohlangabezana noPeter. Lokho kuzosipha u6T sithe asikubize ngoT. Uma sesikanjena ke manje simelwe y so divide ngawo 9.5 ukuzeni sibe noT ozimele. Sesino T o 9 over 5 9.5 Wakhohlwa ukuthi u6 wethu lo suthatha kwama miles. 19 over 2 wethu usipha ba. Hayi usipha kuthiwa yi-fraction ngempela elinga yabona leli ngilisekela u12 over 19. Ngathi incane indawo ayihambile uNadia. Kodwa uma nawe ucabangisisa kahle njengoba uNadia phela ehamba ngenyawo ubhuti wakhe lona ehamba nge-skateboard. Ubani uzoshesha afike? Njengoba sino 7 over 2 engabe shuthi wona uX wethu lo sufuna isifake u12 over 19 wethu ifraction lethu leli elithusayo. Siyazi ukuthi 2 ungena kathathu ungena ka u6 ku12 sesinoba manje 42. U7 times 6 usipho 42 sino 1 times 19 usipho 19. 42 over 19 ama miles ethu lawo. Asibuyele kumbuzo wesibili.
sekufana nokuthi uyavivinywa ke phela la usunemibuzo eminingi kodwa ungesabi kudala siyenza imibuzo nje. Naku ke manje sesinoPeter. uPeter uyahamba uya lapha esitolo uyothenga ama staples lokho kunqafa zamaphepha ukuthi ahlangane. ngo$2.25 iyodwa istaple leyo. Uthe sathi uyabhala uyathenga okuningi futhi wathenga namabhuku ake lapha ya eRite Aid. Ibhuku lilodwa belu$2. Wabona ukuthi hayi usebenzisa imali efanayo. Njengoba ngikubhalela la ngizama ukubhalela ongakuthatha kule nganekwane ukuze nawe ubufika nje uzobhala amaphepha akhe esikoleni uqala uthatha konke okubalekile. Amabhuku akhe wathenga awu17 uma isehlangene ngikusekelele lokhu awu17 masehlangene. Siyazi ukuthi noma kanjani impendulo yethu kumele iphumelele ku17. Angithi sithe uS wethu let's S uzoba ama staple, uR wethu iloku akuthenga eRite Aid. Bayasibuza ke ukuthi mangaka amabhuku ngempela uPeter wathengile kule ndawo ezimbili ezahlukene. Asenze isibalo sethu. Noma ngisenza isibalo sami ukuze nawe usibhalise phansi ubhekisise ukuthi ngempela siyawenza umqondo noma ngasafinyelelanga empendulweni noma kumphumela uyazi wena ukuthi uzoqhubeka ngoba kudala senze ibale nje. U2.25 wethu lo ile mali la isebenzisile ethenga ama staples. 2.25 wama-dollar uS wethu wama staples. U2R wethu phela lo wa Rite Aid uthenge ngama-dollar ngo$2 iRite Aid elilodwa. Nake imininingwane esinayo. Sekumele sibheke manje ukuthi sisebenzisa kanjani. Sithatha u2.2 wethu wama-dollar siwudivide ngo$2 ama staple ukuze sibone ukuthi uR uzophuma nani. Njengoba ngisekele la ikona umphumela la uzosipha uR wethu. S wethu njengoba kubhaliwe 2.25 ngizothi divided by 2 S base ngithatha lo ya 17 wethu. Khumbula ukuthi kuwa konke akuthengile uthole 17 wamabhuku. Number engizodivide ngayo ke leyo ngizothi 2/2 uzosipha ba usipha u4.25 S/2. Phela bowuthi plus okungezansi uyakushiya uhlanganisa lokho okungenhla ungesabiki ukuthi enzansi angisafaka ngani u4. Nakuke manje nangale khumbula njalo okwenza ngapha uyakwenza nangale sesino 2/4.25 siya times ukuze basusane sifuna phela uS uzimele. Nangu S usezimele 17 wethu ku2 usipha ba usipha 34 naku sino 4.25. Engabe sifike endaweni elungile. Kuyaqhubekeka noma sivala la? 34 wethu lo over 17 over 4. Thanda ukuba kudeke lokho. Siyawufaka nje over 1 ukuze phela kungabi khona ngathi akukhona utho ngapha eceleni. Siyawubambisa u2 wethu phezulu. uS wethu ke sesingasho ukuthi uba u8. Okuzowenza ukuthi izinto zibelula manje sesithi 8 plus R is equal to 17. Okuzosisiza ukuthi basithi R 17 no9 uzosikhiphela u17 no8 uzosikhiphela u9. Adlule manje adlule. Nangu Peter. Engabe uyena uPeter lo besisebenza naye eqaleni. Hayibo uyena benoNadia. Nangu uPeter. uPeter ubhizi umile lapha eminyango ubuka ingulube ubuka nenkukhu. uNadia ungaphakathi endlini akayiboni yena lelwane. uPeter kuseyanika uNadia ke sithi yini ke sithi ipuzzle. Lokhu ithombe enqunyiwe ihlanganisa.
uyamtshela ukuthi akabale kunamakhanda awu13 kunenyawo ezu36. Uyambuza ukuthi zingaki ingulube zingaki inkukhu ekhona lapha ayibonayo yena uPeter. Awusize bandlunade. Lokho ngikubhalelekela ngezantsi ukuthi kube lula ukuthi usenzele sibalo ungathuswa ubuningi benyawo amakhanda emancane. Uphiwethu lona phela umele aya ingulube. Angazi ukuthi yini ngempela uPeter ayoma eminyango nje aqolozelane nengulube izinkukhu nazo ayiqolozele. Sebenza nami nje bangibhala la. Sibona ukuthi siyofinyelela laphi. Sinamakhanda awu13, sinenyawo ezu36. Siyabuzwa ukuthi zingaki ingulube, zingaki inkukhu. Alright, uPhiwethu umele lona izingulube, pigs, uSiwethu umele izinkukhu, chicken. Uma sihlanganisa sithi 2P plus 2C uzosipha 26. Asibone uSibethu abamele izinkukhu, oP bethu abamele izingulube. Sibone ukuthi bahlanganisa la kuzophuma kanjani. Sizothi minus ke lokho ngezantsi ngoba phela sifuna kususana naloko okungenhla. U2C no2C bayasusana ngoba bawu plus no minus. Sino 36 minus 26 so siphu 10 should 2P is equal to 10. Siyazi ke manje ukuthi uP is equal to 5. Kanjani? Given ngathi 2 divided by 2 no 10 divided by 2 so siphu 5. Siyazi ke manje ukuthi sino P is equal to 5. Lapha ku C uSiwethu wenkukhu angithi sithe 5 plus C osiphu 13 ngakho ke uSiwethu is equal to 8. Engabe kuyiqiniso nanku uPhiwethu ingulube zu5 ngabe kuyiqiniso inkukhu zethu zu8 buhlanganisa u8 no5 kuyaphuma nje into eyenza umqondo ushaye khona umtshele kahle kuPeter ukuthi ingulube zu5 inkukhu zu8 ayikukungisukela.